Selidumele endlula ngabazoperforma kwipucuzeko. Ngubingelele lapho ngamukele kule makhaya Esimanzonzo emsakazweni wakho. Lapha sekuthula khona indawo zamaskandi. Bule makhaya sekuphelile ngempela uqagula njengoba sazi ngempela ukuthi abantu abaningi vele kube iqagula ngempela ukuthi obani abazongena kwipucuzeko kanti futhi ngobani abangeke bengene. Kuzokhumula ngempela ukuthi abantu abaningi vele kube neqagula ukuthi labantu abangahoshelani nalabo bahleli bepucuzeko kubaba umcineka nobaba uTshatshu Goda ngenza ngempela ukuthi begcine bengangeni kuyo lo mcimbi lo. Abantu abaningi ngempela bakhalileke ngabantu abababone bengababoni kwipost evelile. Kuzokhumuleka ukuthi uma uzonakisisa leya post abantu abaningi bakhala ukuthi igcomelisha alikho kuleya post kahle kanti futhi nefeze emnyama futhi ayibonakala kuleya post bakhala nenavigator netencane. Abanye babaculi ngempela abangabonakali le post. Abantu baphinde basho phela ukuthi ukungabonakala lefeze emnyama kanye negcomelisha ngenzeka ukuthi kudale imbhalo abayibhala ngaphambi ukuthi kube khona ingomazo lonke. Kuzokhumula ngempela ukuthi ingomazo lonke ihlelwa ngabantu abahlela yona ipucuze. Kuzokhumula ngempela ukuthi ingomazo lonke sasithulela umbuso wamaciko kanti ngalolo suku lelo abanye abaculi abala khona ifeze emnyama kanye naye igcomelisha bahamba baya emcimbini obizwa ukuthi umbuso wamasimba okukholakala ukuthi lo mcimbi lona wawulwa nombuso wamaciko nengoma kwazelonke. Ifeze emnyama ke ayifakanga kuleyo mcimbi kanye nalo igcomelisha alifakanga kuleyo mcimbi. Bule emakhaya akehlangane comment section siza ukuthi wena lolu daba labantu abafakiwe nabangafakanga lapha kwipucuzeko ngabe wena uyibona kanjani njengoba abantu bekhala ngempela ukuthi uzoba kanjani ngaze kusuke ivi ngempela ngoba kukhona abaculi abathandwayo kodwa bangafakanga kuleya post. Mbule emakhaya akehlangane comment section siza ukuthi wena ngabe ngempela le Maskandi World Cup line up ngabe uyibona kanjani. Kwesimanzonzo indaba kayipheli kanti futhi siyohlangana futhi ngokuzayo. Siyabonga.